Sinibingelele babukeli bethu. Igama uThobekile wakwaMdlalose phasi kohlelo leMadlulamida. Babukeli bethu, udaba lethu lanamhlanje linokuhluka kancane. Kunesisho nje ke sishiwo ngingasho noma ngithi isisho noma ngithi into kaZulu abazali bethu kudala into ababeyifisa mengabe bethola iy'ngane zamadodakazi basuke befisa ukuthi iy'ngane zabo zithole umshado ngoba mukho umzali othi mengabe ezele iy'ngane zamantombazane afise ukuthi ingane igugele ekhaya uba nesifiso sokuthi umntwana wakhe athole umshado ashade ahambe aye ekhaya. Koda-ke babukeli bethu namhlanje nginoma uma ula eduze kwami uSibizile unodaba naye licishe ukuthi ukufana nale ngxoxo ebengiyikhuluma manje. Ngizocela ukubingelela umana bese ngiyamamukela ohlelweni. Sawubona ma. Yebo, ngani yami njani? Ngiyaphila unjani? Ngiyaphila nami. Siyakwamukela ohlelweni leMadlulamida. Igama uThobekile. Siyakubonga ukuba nawe osukwini lanamhlanje. Bengizocela bandlamana ukuthi ubingelela ababukeli bethu uyichaze ukuthi umama ubani bese siqhubeka nodaba lethu. Ngiyanibingelela zingane zami. Kunodaba la elithanda ukuba nzimana kancanyana. Okay. Ngane zami engifisa ukuthi nginazise lona. Nginey'ngane la ezamantombazane eziwu-2. Yebo. Enye seyashada ihlala nomkhwenyana wayo. Kwahamba isikhathi ngiyezwa ukuthi le yesibili nayo umkhwenyana usefuna ukuyicela, usefuna ukuyithatha. Kungabe lokho kunina kufika kanjani? Kumina kuthe makungifikela ngangakuzwa kahle. Kodwa-ke ngiyathanda ukuthi kube yinina enizongakha ukuthi kuyiqiniso yini ukuthi ngivume noma ngingavumi. Okay ma, ngicela ukubuza bandla ma ukuthi unamadodakazi amabili. Yebo ngani yami. Lo mdala ushadile. Yebo ngani yami. Thina usibhalela ukuthi ufuna ukukhuluma nobaba noma ngifuna ukukhuluma nobaba mayelana nalolu daba lentombazane lo mncane ukuthi usefuna umshadisa nomkhwenyana. Yebo ngani yami. Lo ntombazane omncane uke wathi ukuhlala naye mhlawumbe ekhaya wambuza ngalolu daba? Ngihlalile naye phansi sakhuluma naye. Uthini yena? Uthena uvumelene nodadewabo kodwa indaba ubaba uyayazi. Ubaba uyayazi? Yebo ngani yami. Uma ngabe wena usuzwa ngalolu daba uke wambuza ubaba? Ngivele ngangakwazi ukuthi ngizombuza kanjani ngoba mase kuthiwa indaba uyayazi kodwa ulele phezukwayo. Ingakho ngivele ngamjomba ngase ngishona kunini ukuthi angeke nginisondeze eduzane abizwe ahlale phansi sisonke sibonisane ngoba ngizothi mangithi ngimbuza eyedwa mhlambe angithathele phezulu size sigejane. Onamali lo daba luphethe kanjani? Alingiphethe kahle ngani yami. Usisi lo mdala yena uthini ngalolu daba? Uvumile phela ngani yami. Uzothini? Imali ayiphumi kuyena ezothatha udadewabo. Kusho ukuthi nawe uyakuthokozela ukuba nodadewabo endaweni eyi1 ukuthi kuthathwe umuntu wangaphandle. Isizathu mhlawumbe ngabe uyasazi nje ukuthi isizathu sokuthi ubaba zathi abashade ndawonye. Kusho ukuthi balubona la amagedegume ezitezi kulowa muzi ngoba phela yabona thina la hlala khona asinazi izitezi. Kusho ukuthi uyabona ukuthi njoba lwamlisi ehamba ngalezi ayimoto ezinesonto emhlana nje yonke into ihamba kahle. Umkhwenyana unemali. Yebo ngani yami. Usefuna lo mncane ukuthi naye ayongena kulo yamcebo njengoba nje ngani yami. Noma mhlawumbe nawo baba khona la azohlomula khona. Asazi-ke ngani yami ngoba njengoba udaba elazi nje kusho ukuthi bathe mayebehleli phansi la bebonana khona bayixoxa indaba waseyavuma nengane le ndala bayitshela mina ngitshelwa ngalutho yavuma ke nakwangithi mase ngiyibiza ngibuza ukuthi khona into kanje engizwayo wena uthini. Yathi hayi imali yondaba leyo ngiyayazi kodwa ke bengeke ngiyiveze mina ubaba engakutshelanga. Yona ithanda ukuba nzima ubaba mase simbiza. Mawucabanga nje uzokwenza njani? Hayi angiboni ukuthi khona into ezomenza athi ukuthele ngoba akazoshaya phela sizomhlasela emzini wakhe. Hayi ngeke kusho ukuthi indaba zomuzi wakhe. Kusho phela uzojabule indaba mase ivela ubala. Ngoba phela mina njengoba ngile ngizwa ngengane nje ithi angambuza ubaba ingakho nje manje sengibize nini ukuthi nina bizana ubaba ngeke angenze lutho futhi manje ikhona. Hayi ngiyezwa ma ngoba sila ekhaya ke sizocela ukuthi
uMbizo kubaba ake sibhunge nalo lolu daba. Okay ngani zami ngisakumbiza. Sikubingelele baba, igama lami nguThobekile Mdlalosi, phasi kohlelo leMadlulamida. Ungathuki nje usobona intombazane eyisidudla sihleli la emzini wakho. Sibizo uMamcele, wathi cela simsize kunodaba afuna ukulidingida nobaba wala ekhaya. So ngizocela nje ubaba abingelele ababukeli bethu ababingelele bese eyayichaza. Ngizobe senginika uMamcela ithuba lokuthi achaze ukuthi kungani ubaba sihle naye la phansi. Ngiphinde nje ngicele baba, ngiphinde ngixolise usiphi isikhathi sakho nje esincane usilalele ukuthi sinomama yiluphi lolu daba esiza nalo. Ya, ngiyabonga ndodakazi. Sanibonani balaleli emakhaya. Ngikhuluma nobaba ucele la. Ubaba ucela ngithi ake nibingelele nonke emakhaya. Ake silizwe udaba uthini singazi nje ukuthi ngiphetheni ntanami. Oh okay baba. Nangoku baba sesinaye la. Bengicela nje ukuthi umchazele ukuthi kungani ubiza iMadlulamida namhlanje. Hayi ngizokubamba nawe kakhulu. La baba ngibize nazi ingane zami iMadlulamida mayelana nodaba engilizwe ngengane. Ingane ithi wena usuhlangabezane nomkhwenyana ngasese naxoxisana ukuthi akathathe intombazane lethe encane naye ihambe baba iyohlala kulwamuzi ayenza unkosikazi wayo wesibili. Kungani baba indaba enkulu kangaka ungifihlele yona ngize ngizwe ngezingane? Hlasimbe baba ukhona ngisho umunye umakhelwane oyaziyo le ndaba. Ingako mina mawe ingane ngingakofiki ekuthaneni ngilazi lolu daba. Ngabe baba iqiniso lelo? Hayi nkosikazi, hayi usho ukuthi ingane isheshe ngihambela phambili. Bengisazofika nje ngize lapho kwena bese ngichaza udaba. Ngoba umkhwenyana usanda ukufika nje manje atati ifikile. Nami nje ubaba wekhaya bengisayicubungula nje lethi ngizwe kahle. Mhlawumbe ningabangani bami ababili abathathu engisazizwa ngizwe nangabe ukuthi bayibona kanjani. Kodwa nje hayi ngoba nakho bengikufihlele singazi. Ngisazoba ukuthi ingane izoliyahamba nje ngaphambili ukona, kodwa ngisazokutshela amakhosi ukuthi nayi inkinga engihlabangela nayo. Sengihlalile-ke nayo inkinga ngayiza sahlangana nabangani enginabo. Hawu baba usozowabikela abangani? Yebo, before ngifike kuwena masafuna ukuthola ukuthi isisintu isiZulu sithini. Hawu ngeke baba. Kodwa-ke sengifike nami-ke ngibona ngoba angibonanga kunenkinga. Ngoba into ebalulekile la nkosikazi ukuthi kufanele kube khona ingane umshado nje iyinto ethandekayo. Ingane efanele ihambe ekhaya ngeyilanga. Wavuma baba, wavuma. Ngokwami ngivumile ngenxa yokuthi umkhwenyana wale ekhaya enganeni yokuqala wenze konke kahle. Akuzange kube khona inkinga. Unesiqiniseko esingakanani baba lento oyishoyo ukuthi nale encane ingane izohlala kahle? Nokuba ngeke size sibe nesiqiniseko 100%, kodwa ngendlela engibona ngayo umkhwenyana sengimazi ngayo isikhathi eside sehleli naleyo yokuqala. Angikutholi into engenza ukuthi-ke ngaba khona inkinga ngoba ubaba nje ukahle nje. Umi kahle uzokwenza zonke. Chaza ukuthi baba lelwamuzi omkhulu nale imoto umfana ahamba ngazo uvele wabona nje baba ukuthi fanele unikela ngengane yethu ngoba nawe ufuna ukuhamba ngemoto enesonto emhlana baba. Hayi ngoba ngifuna ukunikela mina, hayi nje lo mali ezozinikeza ngeke ifike nasemotweni. Ngeke baba, inkomo ingazala umuntu. Yabo nje lento soyiplanile nabangani bakho ongakofinyeleli kumina. Inkomo ingazala umuntu baba. Lezi ingane lezi uthi zizohlalisana kahle lapha emzini. Hayi nkosikazi ukuhlala into esibalekile kufanele sicabangele sesicabangele ukusasa lengane thina sizohamba nje ungesikhathi singana nje bese sikhona nje la emhlabeni sizobe sihambe sibashiya kodwa kufanele sibashiyeni endaweni babona esiyibonayo kahle ukuthi bakhululekile. Bazothini kodwa omakhelwane? Bazothini omakhelwane ngoba lento izohamba izifikelele komakhelwane sithathe izingane ziyohlala ndawonye kwesizizala baba. Nakuba kuyinto bona abantu basekhaya ke mina ke nje bawothini kabantu basekhaya baba. Hlasimba bakho baba bayovuma ngoba phela imali niyayithanda kodwa nje mina baba ngeke inkomo ingazala umuntu. Kodwa phela nkosikazi bese ngibekela nokwesinto kwesiZulu ayinto engavamisekile ukuyenzeka. Kodwa okubalekile izinto ezaqala safana isikhathi sakudala. Ngiyayazi lonto baba ukuthi isithembu sikhona kodwa hayi emndenini owodwa. Ngiyayazi. Kunjalo nje makho. Bongeke uthathe ingane zami zo2 ziye kwalwamlisa nihlangene nalwamlisa ngasese nakhuluma axoxisana ngeingane zami baba. Usho ukuthi nanami nje ukuthi kohlalekile wahlala nalo unkosikazi nalo ndodakazi yethu uqala wayithathile uhlalile nanabo abonisana kuhlala kwabo wabonisana nokuba befike babonisana ngendlela babonisana
akasayibonanga inkinga ngoba nayo uzomakhela izoba nendawo yakhe eseceleni. Sheshile kwavusa amabele baba ingane yami ingakuhamba emhlabeni kodwa sizobathini omakhelwane bazosibuka ngamakhethini uyabazi abantu abalala ehlala nabo baba ukuthi bazithanda indaba uwena ke baba uzohamba uyifafaza indaba ukuze abomakhelwane bethu bayazi ngoba omakhelwane bethu bayazithanda indaba angaze ngizwe into enje abaningi kakhulu unkosikazi abafanele bakwazi omakhelwane nje singadlulela nje ngaphandle ukuthi abakhona esibaziyo basondelene nathi indaba ke singadlulela ke kwabanye indlela thize ngezindlela esidlula ngayo kodwa kubalekile ukubhekisisa ukuthi nathi ekuhlaleni kwethu nokuhlaleni kwabo kuhamba kanje bese sisaphila nje khona sisakhona thina la emhlabeni sizoyibuka lento ukuthi ihamba ukhonzaphi ke nalomkhwenyana ukhonzaphi ngoba yonke into la ekhaya ihamba ngenkonzo ukhonzaphi ke lomkhwenyana ukhonza eRoman Church lapho kuthathwa ingane nengane usho ukuthi ngeke sizwazi inkolo nesintu kuyehluke-ke mama lapho ekhaya ngeke sokwazi sikufaka inkolo nje nesintu kuyehluke hayi-ke kuyinto ezibuye kusho ukuthi-ke nje uma ngibona omama basesontweni vele ngibheke phansi-ke ngoba sengisaba la mahloni eseniwenzile nomkhwenyana kanti uyakhonza nalo mkhwenyana ungangitsheli njena ibisibindi nkosikazi iba nesibindi ukuhambe kulunge izingane zizofika nasekhaya zisitshele ukuthi kuhamba kahle bakhona iy'nkinga njengoba semhlabeni uzanini-ke lo mkhwenyana ngesonto elizayo hawu baba ney'ndonga zinjena ney'ndonga zinjena ngizoyithathaphi kodwa imali yokulungisa iy'ndonga khuleka nkosikazi sivele mina sesikhuluma nje nawe sivele sikhona izwana Sivele nje sekukhona unkosi wazi wabola baba hawu ngihleli nawe nje kanti ungidla iy'thende Hayi, hawu ukuthi- sizothatha imali wayilayisha iphakethe hawu phela lento ifuna ikhuluma namadoda besibika namadoda akhona eduze kwami manje nake usho-ke usisikena ngimbize nini-ke ngenze njani yabona nje izinto nkosikazi seyingesonto elizayo yabona nje nkosikazi suka kusasa kusakhona siyakhona phela kuyaklinwa uma ngabe kuze abantu basemzini yebo kuthi fanele kuhlawule ngenze isithathu njani ngibiza omakhelwane bona laba abathanda iy'ndaba okay ngixolise nje ukungena abantu abadala besakhuluma emlonyeni ngiyaluza udaba leni kodwa kunemibuzo bengisafuna ukuyifaka nje ngithi ukunibuza ninobaba nobabili ngoba ngiyabona ukuthi sewuyibuzile indaba kubaba walithola iqiniso bolufuna njengoba nithi niyavuma intombazane iyoshada nike nakhuluma lo mncaneke niyamuzwa yena esakhe isinqumo ukuthi sithini ngoba ngathi nina senisithathile isini nobabili hayi ngane yami ayikho into engizoyiphikisa futhi-ke uwavuma mzukwane engitshela lo mdala ngoba ngahlehlele emumva ngambiza ngathi kunento engizwayo lana kanje wena uthini hayi-ke uyakazazi-ke hayi-ke ma ngiyayikho into engizoyenza kulungile ngizothina kinayo ma uyafuna ukuthi ngibe nekhaya elihle ngathula-ke nami ubaba ngangamtshela ngalindela ukuthi izwi ngilizwe ngayo ubaba ke njengoba indawo seyivele obala hayi evumile naye nami ngiyavuma ngifuna ukumbambezela ngoba mina ngawuthole wami umuzi ubaba wanginika umuzi naye mevuma njengoba evumile akahamba okwenza wakhe umuzi ngiyakuzwa ma kodwa angisho ukuthi ngikhona mhlawumbe ngimsayida noma ngicabangela ikusasa uma ngabe lo mncane esefike emshadweni efika ngaphatheki kahle abuye athi ukube ninama nobaba anishonga ukuthi akuyongena kulesa sithembu ngabe impilo yami nje niyothini bese buyezonisola hayi-ke uyosola kodwa kuyobe sekwenzekile ngibuze kuwe baba wena baba ngesikhathi umkhwenyana eza kuwena ezosho ukuthi nena usecela ukulobola lo mncane yini emcabangweni wakho nje wafikelwa yikuphi khona mntanami kwafika umakhelwane kwafika nesintu noba kuyinto engajwayelile ukuthi kuyenzeka ngokwesintu sesizulu kodwa izinto zihlale shintsha esintweni sanamhlanje kodwa ngakwamukela ngoba ingane ayinako umunye okhona useceleni ukuhlala kwakhe ndikusasa lakhe ngase ngikwamukela as long as nalo omdala evumelana nakho engenankinga beyitshela ukuthi kuyohlala kahle umkhonyane baphatha kahle ikusasa lakho noba isasa lingaziwa kojeka kunjani kodwa okwamukelayo kwamanje esikuthathe kwamanje singasicabangela izinto esingazazi kokwenzakalayo as long as may happy ejabulile usisi lo mncane bebethandana nomkhwenyana ngoba phela ngeke umkhwenyana athi uzolobola nje sengifuna ukuthola nalapho
ngeke ngazi kahle ngoba sisiwami ushuthi bayabonana usuyebona ngoba esikebona lo ezovubona lo mdala noma esike beya kulo mdala emvakashela futhi kube khona ukuzwana nokuxhumana okuhle phakathi kwabo oshuthi hamba kwakhona kwafika isimo esifana njengalesi ngeke ngichaze be 100% ukuthi kwakukhona ukuzwana kodwa ke ngiyacabanga ukuxhumana nokubonana nokuzwana kulokhu uvakashelana kwakadade wami ivakashela umuntu dadewabo ngezathu sokuthi phela usevele seganiwe lokuqala osho ukuthi ke kuxhumana okuhle kwavela lapho Hey, ngiyezwa. Mase kungasabi kuhle ke niyothini njengabazali bengane. mekusakuhle njengamanje sengingashintsha sengenzeka noma yini ngaphansi umthunzi welanga ngasazi lutho kodwa sengingaba sewukuthi siyafika-ke sangenelela-ke mawukuthi safika phela uyobuya-ke mawukuthi uyabuyela ekhaya kodwa angikholwa umkhwenyana sengimazi ngalo mdala sengimazi. Baba enkulumeni yethu ngitholile ukuthi usuthathe isinqumo nomkhwenyana uthi uzofika azovela la ekhaya ngesonto elizayo. Ubeniplane kanjani? Umama ubuzomtshela kanjani? Uyabona mntanami njengoba ngisho nje umama ulukhulu uganiwe la ekhaya mina wacela manje umakoti kwesinye isikhathi nje ubaba umnumzane inhlani libone ngendlela yakho inhlanisa namadoda endaweni enwaziyo nawe kanye nabakini abadala nje abasekhaya abayinhloko Ubebezofika abakhonga uma engazi. bebengeke bafike bakhona Ubuzomtshela nini? Uplane ukumtshela nini? njengoba nje ngenjudo nje ngimtshela namhlanje nje bekusinqumo nje sisheshayo kufanele azi sebezosondela sekuseduze ukuthi bafike ngoba sibakelela isikhathi sokuba khona ukuphikisana ngapha ngapha kwesinye isikhathi uma uyindoda nje uyaqonda straight uyibeka nje uyinjalo uyilalela umama as long as ubaba eseyivumile kwesinye isikhathi ukufela ngaphansi uma unkosikazi ukulalela ukuthi okay nayi indoda nami ngayazi iza nemali ngoba ucele mina manje la ngizokwenza kanje bese umama akufanele athathe kunjobo njalo as long as indodakazi isivele sikwazi Uke waveza wase sekukhona neshamasenti angakuwena. iyona into ebalekile-ke leyo ntokazi sengike ngathi ukuthatha kancane ngiseceleni siyihlalele nje swawa nomzana bendawo sathi ukushaya sayisebenziswa kakhulu kwavela kwakulula kakhulu-ke nje kusheshe ukuthi mina sivumelane nalento sengiyenzayo manje ngeke sashintsha lutho kunjoba kunje saqhubekela phambili as long as ingane sizogada kodwa soba ne-guidance i-check ukuthi ingane ihamba ngathi nala iyakhona kuzohambeka kahle yini uma ukhona inkinga evelayo sesingaqhamuka singenelele lapho. Ngokubuka kwami kodwa baba ngathi kuwena le ndaba ingemali. Angisho kabi siyayixoxa. Hayi ngalowo ndlela imali mhlawumbe noba injabulo wengane okuhlukile dodakazi into ebalekile isasa lengane kuhlale liqhazekile kumina before anything ngaphandle kwemali nangaphandle kodwa ikusasa layo ingane iyohlezi ijabulile phambili Uma uthatha imali kodwa umama engazi lutho esebumnyameni. ngisho noma sibonisana kukhona wendoda nje ovelayo eceleni umama uyokuza ngemuva kukhona wendoda Amanye amazwi ubaba afana ahlele ehamba phambili umama alandele ngemuva. yebo kunezimo lapho umama afanele abe khona ngemuva kwesinye isikhathi Ubaba uzuthini? Ngiyamuzwa ngani yami ubaba into ayikhulumayo. Shuku ukuthi wena awu lesinqumo sababa awuzivumi ngoba uzivumiswa ukuthi uyamazi ukuthi ubaba uzokuphatha kanjani mawumphikisa. Yebo ngani yami. Mangathi kuningi ngingashona ngisho ilanga sikhuluma kodwa baba ke nginokuthola la ngima ukuthi shokuthi wena baba nje ulo baba la ekhaya ozenzela oyithathela izinqumo awuphikiswa. hayi ngoba kunjalo 100% mntanami kodwa into ofanele ukwazi ngiyahlonipha nje ngoba phela kunikhona nini bese sesibabili kufanele ngibuyele kube yindoda ngoba sisihlonipha abantu abafikile la bese sesingale sesibabili umama afanele alandele lokho ngikushoyo Ubaba akhulumisane noma mina ngikhule ekhaya nabazali namababili kuhle ukubona abazali bebambisana into bayenze bobabili ubaba angayithatha inqumo zethu eseceleni ngoba ethi yena ubaba kulelo khaya ukuze umuzu uzokhula ube muhle kuhle ukuthi ubaba noma babambisane ukuze nengane ngelinye ilanga ingasho ukuthi wena baba vele wena owawusuthathe izinqumo. ngiyakuzwa ndodakazi ngivumela ngihamba nawe ngiyavumelana ukona nje ukuthi khona la okwesinto kubona kufanele kulalelwe thina
njengoba saqhamuka sivele kukhona la kwesinto ofuna ukulayelwe thina kulesinye isikhathi sihambisa ngendlela umama useyolungisa uma ukuthi khona la ngathi engalunganga khona silungisana futhi sibonisana ukuye phambili kodwa lokho kwenzekayo ndodakazi kuzokwenzeka kulo leso ayasalela. Okay, ngoba uma useyazi. Uma useyazi. Hayi, ngiyezwa baba. Baba bengisacela bandla ukubuza ukuthi uphi yena usisi lo mncane lo ozoshada. Mhlambe ke sike simbuze simbize azosijoyina la simbuze ukuthi nena ngabe yena uyavumelana yini nalento noma ngabe animphoqa yini ukuthi azavume ukushada nomnyeni kadade wabo. Uyabona mntanami lo usisi omncane ukhona kodwa inkinga ekhona ukuthi ngeke zabe khona. Ngokwesinto nje ayona iphatha lengxoxo le esinayo khona. Yena ukhona. Hayi ukuthi ke nje bengavuma eze la ingoba nakho mhlawumbe yaphoqe kwenziwa ukuthi simphoqe ukuthi enze isimo no ngokwesinto nje sami sesizulu nasebakhana sekhaya ingane ngeke zibe khona la engxoxweni enjengalena ikhona kodwa la endlini ekhaya kodwa ke ngeke nivumelane ukuthi ibe khona. Yazi indlela nje ophika ngayo ukuthi azosijoyina ngazuthi umphoqile ukuthi ashade nalomuntu ngoba phela khona amashankuru usuke wathola. Ndanyami ngeke akunjani. Yozo nje uhamba nesikhathi usoyixoxela mase sekuphunywe la ngisho nodade wawo uyakwazi. Wena ungabuka sengathi kunjalo nje ma. Wona nje ukuthi isinto azivumi nami njengoba ekhaya angikwazi ukuhlala nengane mina. Ukuthi bengifisa ukuzwa uvo lakhe yena ukuthi luthini kodwa ke ngoba ubaba usho njalo ngizohlonipha isinqumo sababa. Yebo ngiyathola mntana noma uyifonela nje masuhamba lesonto. Thola impilo. Hayi baba hayi ngiyanizwa baba noma ngibonge nje nokuthi ningihloniphe ngimncane nokuthi uma ngibiza ukuthi sizokhuluma lolu daba kodwa baba ebengingakuthanda nina nobabili ninoma ukuthi usisi nenze sure ukuthi kulesinqumo enisithathayo ukuthi uzivumele yena akaphoqwanga futhi leya khona uyohlala kahle aphatheke kahle ngoba ngelinye ilanga uzokhala ngani athi uma nobaba ibona babengiphoqile mina nje kuthobekile kwaMdlalose bengingathanda ukuthi kube ukuthi ngempela uyayihambela ngesifiso sakhe sokuthi naye ufisa ukuthi ayohlalela kahle kungabe ukuthi abazali bamcindezelile bamfakela ingcindezi yokuthi ayoshada nomuntu angamthandi ngoba awukwazi ukuthanda umuntu ngoba nakho ubona imali zakhe noma ngoba uthi wenzela abazali ngoba egcineni injabulo yakhe ibalekile kumele futhi kube iyona oyihambisa phambili. Ngiyabonga. Asibulala. Siyabonga. Uzohlala kahle. Nine siqiniseko. Yebo. Ngokuhleli nodadewabo umaye njobe avuma. Uyazi ukuthi uzomhlalisa kahle. Hayi. Namagalelo omkhonyana siyawazi. Namaganelo umkhonyana nawe. Amagalelo omkhonyana unamba phambili. Sasaqala phansi amakodwa sesiyela sesisusile. Hayi ngiyajabula kodwa ukuthi noma useyazi ukuthi isinqumo sekanjani senizokwazi ukuhlala phansi niqhubeke nezinhlelo zenu kodwa nje ngisagcizelela namanje usisi omncane angaphoqo akube sinqumo sakhe ngoba ngisambonanga ngisakwazanga ukuxoxa naye kodwa ngoba ubaba uqinisekisile ukuthi akaphoqiwe ngiyathemba ukuthi uyohlala kahle futhi emshadweni wakhe kube kuhle nani nijabule naye umntwana ajabule. Okay mama, sicela ukubuza bandla ukuthi engabe ujabulile ke ngosuku lanamhlanje. Ngijabulile ingane zami ningenzile unkosikazi kuleli khaya ngoba bengihlezi ngilala ngiphenduka ngizwe lento lengiphethe kabi kodwa ke ngokuthi nginibizile nafika nangihlonipha hayi yonke into imnandi ihamba kahle buka nelanga linivume kahle kanjani nje niphuka leni suka le entabeni zale kude la ngingazi khona libalele likhipha ubukhovetsheni ake nginibhekela amanzi ukuthi ngaba khona namanzi apha efrijini. Okay ma kubonga thina ke ma babukeli bethu cabanga ukuthi sesifike esiphethweni sodaba lethu nibonile ke abazali bavumelene ukuthi abatwana bayoshada ngokwazi kwethu kwesiZulu isithembu into yasemandulo kudala sikhona noma lesi sale ekhaya sizithanda ukuhluka kancane kodwa ngoba abazali bavumile isithembu ukuthi
bazohlala kahle osisi ngoba nabo baxoxile bavumelana ukuthi hhayi bayobambisana. Ngiyafisa nje ukuthi bahlale kahle kuleli uhambo bazoliqala, babambisane, bamhloniphe futhi umyeni wabo. Kwabona bangavumeli abanye abantu bangene baphoxe abazali babo ekugcineni impilo iqhubeke. Ngiyabonga.